Kuleso ntaba lasho Thana sezansi ngiyawabingelela wonke amantungwa akithi emhlahlandlela nina bakashobashoba lingangoyisi umashobana usebesebe lukamangethe nosimangele isimangele sikandaba ungwalongwalo kamashobana ungwalongwalo semazibukweni ulobhengula wamawaba amawaba engawaseyinkondeni naselangeni usigubudu silizulu ngokusibekela amathala emkhonto kithi emhlahlandlela unxeba lisembo lisembolisana inkosi yakithi kwabulawayo leyo inkosi ulobhengula kamzilikazi ngethemba basaphila bonke abenguni enhla nasezansi ngikwethu namhlanje emantungweni ngizochaza ngomuzi wasemvutshweni okwabe kuwumuzi wenkosi ulobhengula kamzilikazi nina bezulu eliphezulu loyo muzi loyo wasemvutshweni noma umvutshwa Wawakhe nje buqamama eh, nomfula umguza eh, buqamama futhi nomuzi wakwaBulawayo nawo owabe ungowenkosi uLobhengula umuzi osuyidolobha manje eh, uBulawayo nabeqhawe usuyidolobha lakwaBulawayo khona lena engaphesheya kwengulukudela iningizimu yezwe laseZimbabwe nina beqhawe umvutshwa ke nawo ke wawakhiwe yona inkosi yakithi kwaBulawayo inhloso ke eyokwakhiwa ke komvutshwa nabeqhawe eh kwabeke kuwukuthi ke uma ngabe amabutho eqhamuke eh, ezindaweni ezikude afike ke aphumule khona eh kuvutshelwe ke eh, notshwala ekuphiswe ke utshwala eh kuphuzwe ke kube kuhle ke kube nje yakuhlatshwe ke nezinkomo eh nina bezulu eliphezulu eh kwakuwumuzi nje wokuphumulela nje amabutho eh ikakhulukazi amabutho la ayeqhamuka ezindaweni ezikude eh afana ke nebutho ke lembizo eh ibutho ke lameva ke lawo mabutho ke eh ayegqishe ke ezindaweni ezikude eh, ezindaweni eh, eh, esiyidolobha nayo namhlanje indawo ke yasekhwekhwe nabeqhawe idolobha ke lasekhwekhwe laqanjwa ngomuzi ke wenkosi uLobhengula umuzi waseqweqweni nina bezulu eliphezulu eh, eh kukhona nendawo lapho ebizwa ngokuthi eh, kuse amaveni eh okusho ukuthi ke kwabhimba ke abelungu eh ababeqonde ukuthi ke kusemeveni kwakukhona nomuzi ke eh, wasemeveni ke eh, kuleyo ndawo leyo ke eh, owawuhlala ke ibutho ke lameva eh, nabeqhawe ibutho ke lameva elaliholwa ke insizwa eh, yasemaqwabeni eh, eh, umazwi indodana kaMdlankunzi wakhona kwaQwabe nabeqhawe owabe ke eyinduna yenkosi ke uLobhengula eyinduna ke yebutho ke lameva kwahamba kwahamba ke ibutho ke lameva laholwa ke ugwaliyana nabeqhawe ugwaliyana kasigabade ke wakwamhlanga nabeqhawe nina bezulu eliphezulu imbizo ke yona ke nayo ke yayinkanise kuzo lezi indawo ke lapho sekuyidolobha lasekhwekhwe khona imbizo ke yona yayiholwa ke insizwa yakithi kwasokhumalo umtshana ke wakwasokhumalo nina bezulu eliphezulu umtshana kasinanga wakwasokhumalo nina beqhawe umuzi ke wasemvutshwa ke namhlanje sewaphendulwa lokhu ke okuthiwa ke i-abattoir nabeqhawe la ke eh, eh kusuke ke osomabhizinisi besuke ke eh, behlabela khona ke inkomo ke ngenhloso ke yokudayisa ke eh, inyama ke yalezo inkomo nabeqhawe eh, okusho ukuthi baqhubeka ke eh, ngayo ke inhloso ke eh, kamakhobolondo eh, wakithi kwabulawayo ngoba inhloso yakhe ke ngenkathi ke ewakha ke umuzi wasemvutshweni eh, kwakuwukuhlaba vele eh, nokuvubela ke nokuphisa ke utshwala nabeqhawe eh, umuzi ke lapho kwakudliwa khona umuzi wasemvutshweni eh, nabeqhawe kukhona neplazi lapho eh, eh, umvutshwa farm eh, kukhona futhi eh, namathuna amadlinza eh, imvutshwa cemetery eh, nina bezulu eliphezulu bengisika nje kwelijikayo eh, bentungwa eh, baphile abezulu eliphezulu baphile abenkosi niphile nina bakamzilikazi kamashobana Owayihlabazema ngomgobo kwagqokli, iklwa liziyephu kudlungwane. Injumbane eyadlusela lencwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba induna isinambatho esagxabha senyile manyandane unkomo zabentungwa zachusha ngentuba ekanti intuba inqaba yembube zayo zawuphunga iziziba zesikhwebezi ekanti ezesikhwebezi ngezikadonda weziziba inkosi umzilikazi leyo nina beqhawe inkosi yakithi emhlahlandlela inkosi yakithi emndinaneni niphile nina besilo.